La wena ngalingwa uzongitshela ngo-Andile. U-Andile ucabanga ukuthi yona akayona ngaphandle. U-Andile umnyango ubamba iy'tolo zabantu, abamba abantu inkonzo ukuze enzela le ndlela ukuthi sihlale sidlile. Manje uyazi ukuthi abafazi abayithanda kakhulu leyona le esisebenzayo. Ungathuza iphinde lafonde lathandeka. Hayi ngihambezele kakhulu namathola. Ungakhonzi ikamero kakhulu. Hayi ungasabukesi. Obesa khipha mina ibhizinisi yobani. Akho. Bambeni ngasho ngobesa. Umuntu sasama usana balinda basencane kanjena. Tubona umuntu wesibhamu. Imfethu. Nami ngidela. Yazi igazi selichithekile kodwa ngiyasho kube yiphutha. Minister. Bulldozer, bulldozer, eminye amathathu. Savashela wena usiphatheleni namhlanje. Hey, school sami. Cela ukubambela kancane ntsheni. Awu angasinda nje leli phepha. Yini? Khona ungahambi kahle. Izinda yami kahle school sami. Khuluma nami ngilale. Amabhizinisi agerezi kahle, kakhulukazi kulwa nokushonisa. Izinda yami kahle. Abantu abafuna ukukhokha kahle le nyanga ngazi indaba. Bese ngiyilindile ukuthi vele iphele le nyanga ngihambe ngokuqhubisa into eyibhadi nestodini. Yes. Hey. Ulethelwa inkosi. Hayi. Siyabonga. Indlela lo. And enye inkinga futhi esibhekene nayo school sami. Yeah. Laba bafana engisebenza nabo lapha. Hayi. Ngibathembi kahle. Khuluma ngilale. Istaff ngiyengibona ngathi siyamasha ngempela. Kodwa mangithi ngicheck ama-balance, izinto ayihambi kahle lapha. Yini inkinga khuluma. Ngiyawasola abafana banakho ukuyishaya impahla. Ngisole ngibone ngathi izinto ziyahamba kanti no. Ngibona abazenzayo. Hayi man, musu kuba isinamnami nawo kanti yini le? Themlisa lento man. Khulume nabo bafana. Hayi man, ungengislima wena man. Angikuzwa school. Athemule man. Yewona, ungengislima. Hayi man. School sami. Hawu. Wena wawethu. Hawu Nkosi yami. Wakuhle kwethi. Amen. Oh, mama khona obusalayo la. Usala usungiphathela ungibambela lebhodleli. Engifena lesi. Phela usithi ninatha kancane sehlisi. Uyabona yona. Siyayazi. Yebo. Amen. Siyabonga. Akho. Hey. Ilanda. Ahlulwa abafana man. Ngikhuleka ngizowalungisa school. Khuluma nengane zakho. Wena uNkulunkulu wazi wasestradini. Angenzi isilimo. Engicabanga ngesikole sami ukuthi unganjani sense lengane yokumlonda. Lazo uqedile isigela. Ayikho nevarsity emthathayo. Bengicabanga ukuthi nganjani mangase sisebenzisene plus uhlanu bakhe something. Sinamnam somfana lesi. Yakutshela. Mlondi. Uyathanda. Angibiza ngo10 man. Bizineka amasende lapha endlini. Come man. Hey, mamba la. Awazi lo muthi. Awazi lo muthi. Hayilutho. Zama phela ngibona. Ngikutshelile man, ngikutshelile ngalomfana man. Tshelile ngalomfana lo. Namnam somfana lo. Busy unakene nefoni usuku lonke. Come man. Tshelile ngalomfana lo. Suka phansi kwamehlo ami, ngidina man. Suka man. Umphele. Ngikutshela ngalomfana lo.
Umfana uzokwazi ukunaka amabhizinisi ami manje. Akutshelanga ngayo. Akutshelanga ngayo. Ayish, Khuluma bhodloze wena othe asifake lo mfana lokho. Akutshelanga ngayo. uzozama umfundisa school. Into ozoyifundisa sinamnami somfana. Into ozoyifundisa sinamnami somfana. Sinamnami lesi. Sazokunika amasende sinakane nefoni usuku lonke man. Yeah, mina ngiyoshisa impepho emsamo, vuka dlozi lami. Mina ngiyoshisa impepho emsamo, vuka thonga lami. Mina ngiyoshisa impepho emsamo, vuka dlozi lami. Wedlozi lami akudeda ubumnyama kuvela ukukhanya, vela ukukhanya. Hayi wedlozi lami, wedlozi lami akudeda ubumnyama kuvela ukukhanya, vela ukukhanya. Hayi wedlozi lami, wedlozi lami, yeah yeah yeah, dlozi lami, akuvela ukukhanya, vela ukukhanya, vela ukukhanya. Hayi wedlozi lami, ngiyashwele. Baba sengiyahamba manje ngesikoleni. Okay mntana mayikike mntana. Baba ngesikoleni. Sorry mntana. Awu, kodwa enhle mntana. Awu. Lokho ngiyathemba ngeke uzongihluphe la. Ngiyathemba mntana. Abelani zamanje azi kuyisikoleni zingaphathanga mali. Mamto. Orit lama to. Nawe yazi manje ngifika mina. Ngoba mina ngizikhala kahle. Bonile lapha ekhabetheni ukuthi hayi sasinokabishi nospinach angeke kuyangala. Sifake lapha efrijini. Ye wena, wahlele phansi ngento ephethe. Ngifake efrijini ke. Phansi, andi. Awutshele kahle mntana. Usebenza phi? Hayi bo. Usuqhamuka phi ke manje lo mbuzo lo? Andile, awungitshela. Usebenza phi vele? Hayi bo Andile, ngikubuza umbuzo usebenza phi? Wesibali Swephuze Akele be akele. Wesibali Swephuze hey Adil Akela. Ngifuna wena breadwinner la ekhaya sihlala la ekhaya awuyisi awumele yaphi yapha Hawo. Ngibuza umbuzo Bona Andile ngizobona usebenza. masengo ku 350 fana wamasengeni ku 350 phela awumele yaphi Webhuti ngithe wo. Uyazi lo mshana wakho wenzani? Kodwa Ngithi uyazi na ukuthi lo mshana wakho wenzani? Uhambe robha abantu beminyaka. Ayikho, Uyazi lokudla lokho esikudlayo kwegazi. Uyazi na ukuthi abantu sis. and asafuna ukuzwa lutho manje. Andile ngiphumele. Andile ngithe phuma. Hayibo. Andile nyama le. Phuma naye, phuma. Phuma Andile, phuma. When? Yeah. Yo. Yeah. Yo. Sicela usikhanyise. Yeah.
cela usikhanyise cela usikhanyise Awusicela usikhanyise. Nkosi yabaswe Nkosi yamaphanda cela usikhanyise nathi sibona ilanga Nkosi yabaswe Nkosi yamaphanda Ntoni? Anya. The minister. Indoda emadodeni. Yini ukwenza ukuzohlasela umndeni wami? Business lami nesibindi uyangena uyatanuza. Mr Minister, wenzeke iphutha elikhulu kakhulu lapha. Bengaqondile. Abafana ababhedile. Ayidishiyele lo. Ayela ndoda. Ngifuna umfana wakhe ebuye ephila kwena. Unomsebenzi ufuna ungenzele wona. Ngiyo 24 hours. Ukusendela ama-direction wonke lapho ngaphakathi. Hayi. Manzi amancane. Asengifile ngamahemhem athakaphuma ngephephe sebefuna namathale Oh, kutomdala. Mbahle kubisi. Kutomdala yazi nisa samele zami ukubutha ngamanye inkunzi yami yabo. Ungami nomona. Bafikazi bakubadlana kuba. Ngobani? Ngingena kanjani na? Uma ngani webhube ezindini kokusiza ukuthi ngihlalele la phansi. Umndeni omupho. Ngithe ngihlala phansi. Angiyakuzwa ndoda enkulu. Ndoda enkulu ibhubesi bathi ngamaye amabhubesi. Ngicingisanela lawo enkunzi. Ngiyabona. Isizele nalapho ngingancika. Naluye kumona kodwa. Yabo uthi zami kwa-Eda nje kancane njengoba kade sengishilo nje. Chaza ungakhomba mina wena ngihlale bathatha. Ungangisabisi mina ngale nto mfana wami angizwa. Angisabi lento. Futhi umbhedo ngeke ngize ngisayine mina lento. Ngisanganela. Bamusabi. Sir. Como não tens para mostrar, né? Asumbalandele. Asumbalandele. Sheshe. Vocês balandeira. Sheshe, mano. Sheshe. Nossa, aí na mapé. Sisane. Zero, something. Pobre enganeso.
Sheshe. Sheshe ndoda engazi isikhathi. Sheshe ndoda. Sanibonani guys, uGugushinga lo well known as Uma G. Siyabonga ukuthi nibukele le episode. Sacela ukuthi ni subscribe, nisilikeele lokho ngisho kukhulu kuthina, siyabonga.